But with all these things, guys, do you think we understand as men? Ukuthi, what does it mean to be a man? According to you, kusho ukuthini to be a man in your family? Either uhlala ekhaya or unomndeni. Do we really understand ukuthi what does it mean to be a man? Uba indoda mfethu, I think kufanele you must show a leadership. Yabo, more especially uma ushadile, ufuna ukukhombisa leadership kanjani na take decision. Because I've noticed yabo amadoda athola ukuthi umuntu mina ngifuna umfazi ozaziyo ukuthi ufunani yonke lonto. Uthola ukuthi umfazi mfethu uma ufika uyakufunda izindoda. Abone ukuthi wena awulead. Yabo. Once wangaledi uzothatha over umfazi. Lapho usuyaxabana nomfazi usuthi wena umfazi ungitshela ukuthi ungitshela izinto mina yimini ophethe la. But you don't show any leadership ekhaya. Umfazi yazi umfazi like abone ukuthi this man ufocus uvuka unamabhizinisi uyathini this guy ngeke enze ndimshintshe kule nto ayona. Uyambona ufocus. Ngeke azakushintsha umfazi uba ngabe istory sakho yasazi. Definitely. But at the time uloku uvuka ekseni ubuka iTV ufunda amaphepha you're not showing any interest ekhaya umfazi uzothatha over mfethu. And uma sethatha over akazokutshela uzobona nje sesenza izinto bese uthi awula ekhaya kwenziwa izinto mina ngingazi. Kanti wena you don't show any leadership. Then uyaqala manje ukuhlala nabangani bathi abangani uphethe umfazi ekhaya unezingane uthi ingane ufuna amagate evaliwe ngo6 like kodwa wena ubuya ngo10. So you must practice what you preaching engane ukuthi la ekhaya mangibo 7 nawe yenza sure ukuthi usula. Ingane mawukuthi iphume ifike ngo9 mayifike wena usula. Yabo. So yes, yeah, ngiyayithanda le point ngoba I think into engampela edinga kwindoda leadership. And leadership iqala kuwena. Yeah. Kuwena kuqala. Exactly. Ukwazi ukuyileader wena. Then kancane ungaqala ulead family yakho. From your family yakho lead i-community. The community, even the rest of your family, exactly. Extended family. You lead i-nation. Yabo nje abantu mfethu sometimes you don't have to go around and tell abantu ukuthi mina I'm a man and people they can see bra. Ngelo ngiyathela ngayo. Even ubona abantu mabefika endaweni ungahlobene bazokutshela inkinga zakho. Uyabona ukuthi nawe usuzibuza abantu bafunani kumina. Ikhombiswana leadership ona they know ukuthi mabefika kuwena bazothola kubazola ama solutions. Kuningi bafethu sibhekana njengabantu besilisa but into ebalekile ukuthi sikhulume lezi zinto ngoba uma ngabe sihlala futhi sivalela ngaphakathi ugcina sekulead to bigger problems the mental health yabo leyo. That is why like we even commit suicide uzubulala umndeni wakho because we not open up. Amadoda akakhuluma. Yazi amadoda ubona kufana nalento ukuthi angazi kodwa ngikunotice abantu abaninzi bayikhuluma nami ngiyenza lonto uthola ukuthi uyagula. Yazi indoda iziphela nento ebibhlungu awufuna kwadokotela. Ingakho namanje uthola ukuthi amadoda afaqala. Intoni amadoda akakhuluma and uthola ukuthi makhonto emphethe uzobekezela kanti umuntu uyaphela. Yazi abantu besifazana ubona bethatha isikhathi bengafi nje. Umeke wayinto encane nje uya kwadokotela. Wena athi hey ikhanda hayi izophela lento. Uthola ukuthi uya ngempela abudoda iqaleni lento uthi na 3 months back. Ubuhlaleleni sewudamejekile usadonsa. Nami yakishaya ke leyo tayi udokotela into yokugcina udokotela. Why phela singaki kodokotela? Ziningi izinto ezenza amadoda wrong. Angazi and to add to lonto abantu abashawe like i-heart disease or heart attack isikhathi esiningi abantu besilisa. I-heart attack you just drop dead. I do right. Heart attack ilozo zinto kungabikho open up asikhulume and thina amadoda nathi sibe sicinezela. Yabo nje uba kuthiwa mhlambe nginenkinga endlini umama uyangihlupha ngiza kuwo before ngisizoqala ungihleke. Yabo. Exactly. Uqala ungihleke. Mawusho mama ngithi ngenza isibona makuthiwa nginenkinga endlini ufika ngiyakubalisele yazi bafu nginenkinga endlini umama uthi ngithini ezinye izinto sifila embarrass ukuba open up before wena ungisizo uqala ungihleke uthi awukahle ndoda indoda uhlula umfazi into nabo ingako amadoda agcina sethini afela ngaphakathi ayisithulele yabo.